EHHOVISI.1KZNTV uyifundela uSamkeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli nazi ke ihamba phambili wesukwini namhlanje. Kwehlukene imbono ngoshwele kowabulala uChris Hani oweli kaMthaniya uhlanganisa ke Ezilikhulu EHHOVISI kanti we-ANC ugxeka kubulawa kwabaholi. Kwehlukene imbono kuyizihlaka zomphakathi ezahlukene kuleli ngesinqumo kwesenkantolo yomthethosisekelo sokudedela ngoshwele umbulala kaChris Hani lokhu kulandela izethulo ezenziwe inhloko yamajaji Raymond Zondo ngesikhathi ke ikhipha isinqumo sokudlulisa kwalolu daba oyaleleke ungqongqoshe zobulungiswa nokuhlunyeleliswa kwezimilo uRonald Lamula ukuba ke adedele ngoshwele U-Hani.Owase odonsa ke isigwebo sokubulala ke uHani zingakapheli ke izinsuku eziyishumi. Amalungu omkhonto wesizwe azwakalisa ungenami kwawo ngesinqumo senkantolo yamajaji sokuthi kudedelwe ngoshwele umbulali kaChris Hani. Esabheka ukuthi obani ke la yesebenzana nabo. Ngicabanga ukuthi umpho umkaChris Hani into emkhasa kakhulu yiyo le ukuthi besabheke phela ukuthi ene asha abantu. So thina sibona ngathi ene lento ihleliwe khona okukhulu futhi abakufihlayo lento abayenzayo. Bayazi ukuthi obani abulali baChris Hani. So umuntu umkhipha kanjani kulinda ukuthi akhipha abantu engabakhipha abantu. So ukuthi ene kukhulu ngale lokho sikubonayo akona lokho kwenzakalayo. Ilo engakusho okukhulu kakhulu nongithi ene abantu baseNingizimu Afrika abacabanga abakubuka abakubhekisisa. uCarl Niehaus osondelene kakhulu nowabe engumengameli kuleli uJacob Zuma uthe sebethule isikhathi eside bengakwazi ukuveza ukuthi bazizwa kanjani ngokubulawa kukaHani. It has been for a long time for us a very painful experience to be told by the leadership of the African National Congress not to give expression about our anger and our pain, about the manner in which Comrade Chris was assassinated, but more than that, about the manner in which the information that we believe is available about the assassination of Comrade Chris Hani, and we believe that Comrade Chris was not just killed by two isolated right-wingers, U-Hani.Owase and Clive Derby-Lewis, that decided to kill him, but that it was a big conspiracy which included white monopoly capital and sadly also included members, very senior leadership members of the African National Congress. uNiehaus uthe isinqumo senhloko yamajaji uRaymond Zondo siliswana nomzabalazo siphinde sicindezele nabantu bendle emnyama. It was a dastardly ruling by the Chief Justice. It is anti-liberation and anti-black. And we feel very strongly that the strongest possible sanction and opposition must be expressed against this ruling by the Constitutional Court, which we believe simply just reflects more the unpalatable compromises that were made at CODESA and the consequences of those compromises as it plays out also within the South African Constitution. Umhlaziyi wezomthetho zimele umpumelelo zikalala uthe ngokubona kwenkantolo yonke imigomo yomthethosisekelo wokusebenza kwezamajele ilandeliwe. Bese inkantolo besijeke ngoba minister uthulile sobe sisiyakwenza umsebenzi wakho sikudecide ukuthi ungabe kufela phume noma kumele ukuthi akangaphumi. Kodwa inkinga ngaloko isekutheni inkantolo mayibheka engathi khona izinto eboyazeka yes ukuphuma ku medical parole yomuntu into regulatory enkantolo but akona umsebenzi wenkantolo leyo umsebenzi kaminister ukuthi akahlala phansi acubungule wonke ama-factors asuke phambi kwakho uthonele kwenzakaleni and then on that basis besiya decide ukuthi ngabe konke lokhu kuzokwenzeka ngohlelo yini na. So inkantolo mayisizothatha umsebenzi wenziwe iminister ithi sesithatha over ithini esokutshela ukuthi kufanele senze njani kulowo process ilazo kuzoba khona nenkinga ekusebenzeni kwayo yonke lento. uZikalala uthe inkantolo bekumele okungenani ibuyisele udaba kungqongqoshe. Uminister usuke privy noma ekwazi ukuthola access to ama documents information ethanda ukuthi ibiningana naletho lenkantolo izona. So mangabe inkantolo izothatha isinqumo on the basis of izinto ezinayo kungenzeka ukuthi nge-information crucial abazoyigeja
yibo bekufanele ngabe mabebona ukuthi khona into wrong in the process, kukhona ama instances where there's been non-compliance, send it back to the person efilenze leyo decision bese uthi kuyena ngifuna usithathe lesi sinqumo kodwa usithatha sekunikeza i-time frame ethile, angeke ngize ngikuthathele sona ngoba kuwona umsebenzi wami ukuthi ngikwenze lo. Kunokwenzeka wena kunezinye izinto uzophinda uyibheke noma ezokwenzeka kuwena noma mhlawumbe ezoba ama-factors amaningi ezokwazi ukuthi uwabheke mina engenawo. Yiwo kuwena uze appropriate board uzokwazi ukuthi uthathe lesi sinqumo after usubheka wonke ama-factors nama-elements nomthetho that is applicable. Esephetha uZikalala uthe kumele kubuyekezwe ukusebenza kwamajaji. Mhlawumbe ngelinye ilanga kusafanele-ke sibuyekeze ukusebenza kwama-judges ethu la sobe sethi khona umsebenzi wejaji kahle kahle yini, ungabe implement umthetho ngale ndlela ebhalwe ngayo noma fanele iphinde ibhekelele ukuthi ubulungisa uma kuthiwa sikhuluma ngabo busithatha busibeka kuphi. Ngesikhathi sobandlululo lamajaji ayikhona ayithi ma ehambisa umuntu ukuthi akayohenga noma eyobulawa ati-implement lesemthethweni senza ngendlela umthetho sibekelele ngayo. Namanje futhi amajaji ayakwenza lokho athi leko sikwenzayo ngoba silawula umthetho silandela wona. Kodwa umbuzo omkhulu bese ukuthi bubuphi ubulungiswa kuyona yonke le process ekuyona, bubuphi into ethi i-justice must be seen and be heard by everyone and enjoyed by everyone. Asingeke sakwazi ukubasola kakhulu ngoba siyabahlonipha nendlela abasebenza ngayo, kodwa at the end of the day i-element of justice nobulungiswa kufanele ukuthi ayibe khona. Kufanele ihleze vukuza njalo kuma-judgments amajaji azowakhipha, ikakhulukazi kuma-judgments azovela in the highest apex court in the land or i-constitutional court. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Njengoba kuphela izinsuku ezilikhulu isifundazwe KwaZulu-Natal sabeka undunankulu wesifazane okokuqala emlandweni, uNomsa Dube Ncube ubambe isithangamna bezindaba ngenhloso yokubuyekeza komsebenzi asewenzile kusukela angena phakathi kokuvelile imizamo yokudala amathuba omsebenzi, ukuvuselela umnotho wesifundazwe kanye nokulungisa kwengqalasizinda yakhahlanyezwa zikhukhula kanye nezinhlelo anazo ukuya phambili. Lesi sithangami sibanjelwe eDurban Exhibition Centre eThekwini. Uzishaye isifuba ngomsebenzi asewenzile selokho ethatha izintambo zokubundunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomsa Dube Ncube ekhuluma esithangamini nabeyindaba ukubuyekeza ke umsebenzi asewenzile izinsukwini ezilikhulu angena uvezeke ukuthi yize bengene ngesikhathi sibi lapho ke lesifundazwe besekhotha amanxeba ngenxa yomonakalo wezikhukhula, kepha sebakwazi ukukhipha inqwaba yabantu ke emahholo kanti uvumile ke ukuthi okwamanje kabakakwazi ukugcina isithembiso sokuthi ke kazikho izisulu zezikhukhula ezobe isagcinwe emahholo ngozibandlela. The reason why we have not been able to move as fast as we would have thought, we had set ourselves the deadline of November. It's because when we were at the time, because we're working with the housing board, when we were at the time of getting those people to flats, we were told that because the time has lapsed since the disasters, in terms of the PFMA, the law governing the finances of governments, disasters are only 4 months. After 4 months, it's not taken that it is agent. Kuzokhumbuleka ukuthi uDube Ncube ungene ngemumva kwenkomfa yeqembu likaKhongolose nalapho ke kwabonakala loyo wabengundunankulu uSihle Zikalala ehluleka ukunqoba esokuba ke usihlalo waleli qembu esifundazweni sanqotshwa usiboniso Duma. Ngemumva kwalokho kwabake nokuguquko kwikhabhinethi nalapho ke uDube amenyezelwa njengondunankulu wesifundazwe. Uvezeke ukuthi kusukela cishe eminyakeni eli10 edlule uhulumeni wehlelwe yizinga ekuhambiseni ke idingo emphakathini. We have regressed on our service delivery trajectory. Mainly it's because of finances that are not adequate, but also the other major factor is that government, both province and local, are not maintaining their infrastructure. Phakathi kokunye akubalulile ukusebenza udaba lokwantuleka kwamanzi, ukudala amathuba omsebenzi kanye ke nokuzama ukudala ukuthula emphakathini kulwiwe nobugebengu kanye ke nokuguqula lesi sifundazwe sigxile kwezobuchwepheshe. Kanti usike uhulumeni uyaweseka amabhizinisi ukuba ahlumule.
Governments ensures that local businesses do benefit from businesses that are taking place or that are coming for investment in that particular area. Now, what we still need to master in our province is whether our businesses do have the capabilities, the skills that are required for expansion of those companies, for companies who want to come and invest. We have been in discussion with a number of companies right now that are going to be wanting to come and invest. EHHOVISI.1KZNTV kube kuntombi khona mvubu eThekwini. Unobhala we-ANC KwaZulu-Natal uBheki Mtolo uthi-ke nakuba kubabuyisela emuva ukubulawa kwamakhansela abo okugcina-ke kuphoqa ukuthi kube nokhetho lokuchibiyela kuleyo wadi esuke-ke ithintekile, kodwa-ke akangabazi ukuthi-ke bawuhlezi beyithemba lokuphucula-ke impilo yabantu. Umtolo usho lokhu-ke eqhuba umkhankaso onxenxa ivoti kuward 11 ngaphansi kwamasipala wamaphumulo njengoba kuzoba nokhetho lokuchibiyela. Iyaqhubeka imikhankaso yamaqembu ezepolitiki njengoba kuzoba nokhetho lokuchibiyela kumawadi ahlukene ngaphezulu kwamathathu esifundazweni KwaZulu-Natal. Lezi ikhala zokhetho lokuchibiyela zivuleke ngesikhathi amakhansela amaningi kakhulukazi we-ANC edlule emhlabeni ngenxa yokudutshulwa. Uward 11 kumasipala kwamaphumulo nawo ngomunye wamawadi ozoba nokhetho lokuchibiyela njengoba ubuholi bakhona bekade bomkanise khona ukuyoncenxa ivoti. Unobhala we-ANC kulesi sifundazwe uthi nakuba kubakhathaza ukuthi bebulela amakhansela kodwa ngeke phela amandla ekutheni banxenxa abantu ngokuvotela i-ANC. Labantu ababulala amakhansela e-ANC ngoba bekholele ukuthi bazozuza masefile bazokwenza sure ukuthi ukuze lokho kungabi inzuzo ukubona bazoqhubeka bavotele i-ANC ngoba bakholela ukuthi khona nje umama uthe ukholelwa ukuthi uma ngaba beqhubeka bevotele i-ANC mangabe badodole ikhansela layo lizokwehlisa izinga lokubulawa kwamakhansela ngoba abangaba bengalishintsha ikhansela then labantu bazobe sebabe nentshisekelo ukubulala inqwaba amakhansela ngoba bekholela ukuthi makufika ikhansela bayazuza. Ogoqele ukuba ikhansela we-ANC kulona leli ward uthi nakube novalo kodwa ngenxa ukuthi wajoyina umzabalazo ngokuzethemba akangabazi ukuthi uzolibuyisa ithemba kubantu. Kube buhlungu ukwehlele ucomrade ukhuzwayo ngoba mina kube usecretary njengoba ngohlalo kule branch kodwa bese ngalindela ukuthi ukhona umuntu ocabanga ukuthi angalimaza ucomrade sathi nje ukusanda ukubekwa simgcobile ngonyaka odlule mhla ka1 November kepha ke esikhathi encane ngaka bamthatha umphefumulo wakhe nami ngangigqokile insimbi kodwa ke ngenxa ukuthi angidalwa nganga onovalo lokwesaba impilo yami ngibeka uNkulunkulu ukuthi wena ngiphephisa uma kufika insuku zokuvaza obeyifikile ngoba sihleli nje sonke asizohlala ungula phakathi emhlabeni. We-IFP kanjalo ne-EFF bathembisa abantu ukuthi bangabe benganika amandla izinto abangazenza ezisasalele ukuthi babalungisele imigwaqo ikakhulu engenisele emakhaya. Izithembiso nazi engimthembisa zona amanzi ahlanzekile emphakathini, ukulungiswa kwemigwaqo engenela emakhaya kuyo yonke imizi, ukwakhela abantu izindlu lapho zingekho khona, ukuhlinzeka yonke imizi ngogesi, ukuxhumanisa umnyango wezenhlalakahle nomphakathi ontulayo, ukuthuthukiswa kwamakhono kanye nezemidlalo entsheni. Khona uhlela ngibhale phansi lokuzama ukuthi ngenze iletuzana indaba yokubhekisisa kakhulu abantu abakhubazekile, abantu emphakathini bayabafihla abantu abakhubazekile. So leyo nto ngeke ngayicabanga ukuthi fanele sibe nabantu thina sikwazi ukubheka kulezo ndawo kusuke kunomuntu okhubazekile, sibheke ukuthi uyakhona yini ukufunda nomuzwa kuwona umuzwa ofanele ukukhubazeka kwabo bengacindezeleki abantu abakhubazekile sikwazi ubasiza lefa abasiza. Lolu khetho luzoba ngasekupheleni kwalenyanga. EHHOVISI ngikwamaphumulo. Asike sithishelele etolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukeleke indaba z1KZNTV nazi-ke okuyizona ehamba phambili. Kwehlukene imbono ngoshwele kowabulala uChris-Hani owelikaMthaniya uhlanganisa-ke Ezilikhulu EHHOVISI kanti we-ANC ugxeka kubulawa kwabaholi.
Amaqembu aphikisayo esifundazweni KwaZulu-Natal okuyiqembu le-IFP kanye ne-DA aseqiniseke ubudlelwano babo. Lokhu kuza ngemuva kokuba-ke iqembu le-DA limemezele ukuhoxa emkhankasweni wokhetho lokuchibiyela ku-Ward 99 eThekwini lidedeleke inkatha ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi-ke baqumba phansi i-ANC kule wadi. Ekhuluma-ke ngesikhathi kuqhubeka isithangami nabezindaba salamaqembu omabili uhlalo we-DA esifundazweni uDean McPherson uthi-ke ukuhoxa kwabo bahlose ukunqinda amandla eqembu likakhongolose eselisebenzise ukungabi nobumbano kwamaqembu aphikisayo esifundazweni. Iqembu le-Democratic Alliance esifundazweni selinqume ukudedela iqembu le-IFP ukuba lingenele-ke umjaho wokudla umhlanganiso okhethweni lokuchibiyela endaweni yaseMkhomasi ngaphansi kuka-Ward 99 eThekwini. Lokhu kwekudalulwe uhlalo we-DA esifundazweni ngesikhathi-ke lamaqembu amabili ebambe isithangami eMcPherson ukuthi-ke inhlosongqangi ukuketula ukhongolose obekuyiye kophethe le wadi. With the by-election looming in Ward 99 in eThekwini, the ANC stands to benefit from a divided opposition. With this in mind, the DA has taken the decision to step back from contesting this by-election in order to allow our voters the option to remove the ANC from power in Umkomaas once and for all. This makes strategic sense, with the IFP being a bigger party in this ward. It is a view shared by the IFP that where the DA has a greater chance of victory, they too would step back to assist in removing the ANC and would be looked at on a case-by-case basis. This decision and hopefully subsequent removal of the ANC from this ward will have important consequences in the eThekwini municipality, which is governed by a fragile ANC coalition. Kuzokhumbuleka ukuthi-ke ukubanjwa kwalolu khetho lokuchibiyela okulindeleke lubanjwa mhla zili-14 kuZibandlela kuza ngemuva kokudutshulwa kubulawa belikhansela uMnqobi Molife ngaseMagate kulonyaka. Yize-ke i-DA ihoxile kulolu khetho, lokhu-ke kakusho ukuthi-ke izogqugquzela abavoti abangamalungu ayo kuba-ke avotele inkatha. Uhlalo we-IFP esifundazweni uthi-ke nakuba namanye amaqembu elungele lolu khetho, kepha-ke izibalo zabo ziyathembisa. Lokhu kunikeza-ke ithuba i-IFP ukuthi ikhankase even nakumalungu e-DA ikwazi ukuthi ithole ukwesekwa uma ayofisa ukuthi aseseke. Kodwa uhambo lolusemqondo loqinisa amaqembu aphikisayo ngoba iqembu elikade liphethe isikhathi eside kuleya wadi lokwasungula ohulumeni basekhaya iqembu lika-ANC. Manje sibona ukuthi uma sibuka izibalo uma kungaba khona ukubambisana kungasilekelela ukuthi i-opposition kube yona ezoba namandla kulolu khetho lolu. Nakuba-ke ukusebenzisana kwamaqembu ehlukene kwamanje kusakhombisa izinkinga kwabanye omasipala kuleli lamaqembu kanethemba lokwenza kahle. Le wadi-ke inezindawo ezili-10 kulindele ukuba-ke abantu baphume ngobuningi bayovota, kanti uNtuli uthi-ke kuningi okudinga ukulungiswa lapha. Uhambo semqoka ukuthi opposition kufanele ihlale phansi ibuke ukuthi ingesebenzisa inamandla ayinawo ukuze ilungise inkinga ekhona lesifundeni saKwaZulu-Natal ngoba iqiniso KwaZulu-Natal umonakalo omkhulu. Kuyadinga kube noshintsho nomunye uhulumeni hayi lokhona njengamanje ngoba lokhona njengamanje muningi umonakalo wenzayo lapha esifundeni saKwaZulu-Natal. Uyazi ukuthi abantu abasebenzi, uyazi ubugebengu omngakanani, uyazi abantu besifazane nezingane abaphephile kangakanani. Konke lokho kudinga uhulumeni ozoba nombono nozoba qotho. Sinenkolelo ukuthi uma ngaba amaqembu lana aphikisayo angase ahlangane athi yithuba lokuba sincenga abavoti ukuba basinikeza amandla ukuba sishintshe silungise lo monakalo. Kungayithiwe semqoka kabi kodwa njengeqembu lenkatha sinethemba ukuthi imisebenzi yethu iyosikhulumela ngoba sike sesiphatha lesi sifundazwe nakomasipala siphethe iyosilekelela ukuthi abantu baKwaZulu-Natal babone ngempela ukuthi iqembu ngempela ufanele livotelwe nelingakwazi ngempela ukuxazulula inkinga iqembu le-IFP.
Zisabisa ngokumisa nse ukusebenza emkhakheni yahlukene izinyunyana zezisebenzi zikahulumeni uma ke umqashi eqhubeka nokushaya indiva isicelo sazo sokunyuselwa amaholo ngo-10%. Lokhu kuveleke ngesikhathi kuqhubeka umbhikisho wezinyunyana ezahlukene zezisebenzi eThekwini kulandela ke ukuba kumqashi efake imali ke engu-3% emholweni wezisebenzi. Yize ke izingxoxo zezinyunyana kanye nomqashi zingakafinyeleli emaphethelweni ngodaba lwamaholo. Umbimbi lwenyunyana zabasebenzi okuyikhosathu ifedusa kanye nesathu zibambeke isiteleka khona la enkabeni yedolobha iTheku nalapho ke ziphikisana nemali efakwe uhulumeni efakela ke bona ke abasebenzi e3% njengoba ke izinkulumo noma ke ingxoxo phakathi kahulumeni ke nazo lezi nyunyana zingakavumelani. Ukuzwa ke kabanzi ngenhloso iyaso lesiteleka sikhulumisana ke naye okhulumela ekhosathu esifundazweni KwaZulu-Natal uEdwin Mkhize ozosibeka esithombeni ngenhloso ke yaso lesiteleka. Sekunesikhathi eside kakhulu uhulumeni engafuni ukukhuphulela abasebenzi imali ngendlela efanele. Sibona engazothi uhulumeni unempi ayilwayo against abasebenzi bakahulumeni. Engabe abasebenzi abawothisha, abasebenzi abawodokotela njengoba ngishilo, onesi, amaphoyisa. Uqale uhulumeni ngo-2020 ukuthi angafuni ukubakhuphula imali njengoba kade kuvunyelwene ngo-2018. Sibona uhulumeni esibuyisela emuva ngokwalento ekuthiwa i-collective bargaining, esibuyisela emuva ikakhulukazi ngezimpi abasenza babeyilwile bakwazi ukuzuza ngokwamaholo nama-benefits. Njengoba ke isiteleka sanamhlanje siyimayelana nazo ke izikhalazo zabo abasebenzi. Kuzokhumbuleka ke mbukeli ukuthi akusikho okokuqala njengoba ke nje osukwini lwakuthanga noma ngeviki ledlule yona ke inyunyana ye-PSA ibe naso ke isiteleka khona ke lapha esibhedlela inkosi Albert Luthuli nalapho ke abasebenzi babekhala ngakho ke ungaphatheki kahle kanti ke njengoba kuyibonela ezinye ke izingqwembe ezikhona khona lana zisho khona ke ukuthi ukushoda kwabo abasebenzi kuyababulala ke bona abahlengikazi ezibhedlela njengoba ke umthamo wabantu abadinga usizo umningi kanti futhi ke bayasho ke nakho ukuthi isimo sokuphila ezweni la eSouth Africa sesingaphezulu kwemali abayiholayo. Ushilo ke yena uMkhize ukuthi ke uma ke uhulumeni engakhombisi ukuhambisana nalokhu ke abakushoyo ukuthi ke abayamukeli yona le mali ngomhla zimbili ke kona ke ukuzibandlela bazongenela ke isiteleka ukukhulela ngoqo nalapho ke bezobe ke bethatha izinyathelo eziyaphambili ngalo ke lolu daba. Abenehawu bathi ke bafisa abaholi beze phansi lapho abasebenzi beyibambe khona ze bayibonele ngawabo ukuthi ke kungani befuna ukukhushulelwa umholo ngamaphesenti ali10. Uzayivala i-public service yonke ingasebenzi bese kuthi laba abahlala kuma-office nama-air conditions kube yibona abayoza i-pressure ukuthi ingakanani in workplaces bese bayasho ukuthi bengakwazi ukubeka nezimo. Uyakhumbula ukuthi bona banyusele ngo-3%, abawuthenga ugesi, abawukhokhela ugesi, abawukhokhela amanzi, bahlala endlini zamahhala, upetroli, badumisa imoto usuku lonke lapho suke benomhlangano khona. So sifuna-ke nabo bewuze le pressure ekubhekane nayo. Ey'ndabeni ze-1KZNTV, kube kuntombi khona Mvubu, ngiseThekwini. Uhlalo wekomiti lomphakathi waseGarden View eNgwelezane uMsizinene uthi ke babone kufanele ukuthi bayibonge inkosi yesizwe sakwaMadlebe ngeqhaza layo ekutheni ke bakwazi ukuhlala ngokuthula kule ndawo njengoba kudala ngaphambilini kwakunombango wendawo. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le1KZNTV uNene uveza ukuthi ke inkosi Zungu yakhombisa ukukhathalela umphakathi. Emva kokusebenza ngokuzikhandla kwenkosi yesizwe sakwaMadlebe, inkosi uZenzo Zungu ukulwela umphakathi uba uhlale ngokuthula kwindawo okwakunombango kuyo nomasipala. Izakhamizi zakule ndawo eseduzane nelokishi iNgwelezane, iGarden View, zikhethe ukuzokotha inkosi ngezipho okuyinkomo kanye negusha ukukhombisa ukubonga kwazo. Sizobonga enkosini ngoba ngesikhathi sithola le ndawo yayiphakathi lokishini zazi kuningi izimpi kodwa sabona inkosi ubusuku nemini ilwisana nokuthi abantu abahleli lapha abahleli ngokusemthethweni futhi abanikezwe ama-services. Inkosi uZonke iveza ukuthi kuyaqala lokho kwenzekayo ukuthi kube nikhona abazoyibonga ngomsebenzi wayo omuhlo ewenzayo esizweni.
kanti inkosi bese inxusa ukubambisana kwemiphakathi eyakhelene ukuze kube nokuthula. Isikhathi bakha kwakulukhuni ngoba indawo yayiba ngomasipala odlulile. Njengamanje ke agcina kubonakala ukuthi indawo ingesizwe. Kodwa futhi engubonga kakhulu ngoba umphathi oqala lo wenza lento enjengale ukuzobonga ukuthi wakhile endaweni nemsindo ingakho benze into efana nale ngoba baye abantu ababambisane bebodwa umakhelwane. So ke babambisene ngathi nabanye kwezindawo bangaqhubeka nje bakwenza laba abenzileyo. Babambisana ngazo zonke izinto. Isikhalo sabo sibe sinye ukuze kwazi ukuhleleka izinto ngendlela okuyiyona yona. Ngoba mabehlukene omunye eqhamuka nalokho omunye eqhamuka nalokho ngisho umasipala uyongazi ukuthi uzosiza kuphi nakuphi. Umholi womphakathi Wasemane Mthiyane uthi lokho kuwubufakazi bokuthi amanye amakhosi asebenza ngokuzikhandla njengoba umphakathi ukhomsile ngokuzobonga enkosini. The role or the relevance of traditional leaders kulesi sikhathi esiphila kuso manje. So lo yompendulo ke iyaphenduleka manje ukuthi kanti ngempela iqhaza labaholi bomdabu libalulekile emphakathini ngoba njengoba nenkosi yesizwe ichazile ukuthi kungokoqala ngqa esizweni sonke sakwaMadlebe ukuthi bonke abantu abake banikwa indawo zokuhlala egameni lesizwe noma egameni lenkosi ithi inkosi impela kuyaqala ukuthi kube khona abantu abeza bathe bazobonga ngeqhaza elalibanjwe inkosi ekuthenini bakwazi ukuthola indawo yokuhlala. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo esigizi kwaMadlebe. Asiphinde sithishelele ezitolo sobuya futhi siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke besithi zona ehamba phambili. Kwehlukene imbono ngoshwele kowabulala uChris owelika Mthaniya uhlanganisa ke Ezilikhulu EHHOVISI kanti we-ANC ugxeka kubulawa kwabaholi. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-17.30 maqhathaniswa nedola laseMelika libo 20.48 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 17.76 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libo $1,745.89 ounce kuthole ngahluzwe wona ube $87.45 umphongolo. Iqembu lase-Afrika livule ngesibhaxo kwindebe yomhlaba eqhubekayo ezweni laseQatar. ISenegal ivuleke ngesibhaxo samagoli 2 eqandeni kankathi ke ebhekene neNetherlands kumdlalo wesibili kwiqoqo A. ILion of Terang elinye ke lamaqembu amahlanu atholeke amathemba ezwekazi iAfrika. Amanye amaqembu okusalindeleke adlale iGhana, iMorocco, iTunisia kanye neCameroon. Nasike isimo sezulu esingalendeleka. Bukeleke siyibeka la besikuphathele zona osuku namhlanje mina nawe sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo nisale kahle emakhaya.